Thokozani makhehla, thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Yebo, khulumo yani ngisiza kankosi okhulumako. Aha, uNkosi Dlamini wekunene dlubula dledle sisaka nobaba. Uzalwa umathwala mnyamande mkhoduduma njengezulu swele. Ngithi akubeni kuhle namuhla, akubeni kuhle bogogo, akubeni kuhle bomkhulu. Today I like to interact with you. I like to ukuthi sikhulume, sixoxisane, sibonisane. Ndaba zokuthi-ke manje namuhla ngithanda ukukhuluma ngendaba zokuphahla. Ukuthi-ke ukuphahla kuhluka kanjani, ukuphahla kuhambisela namadlozi njani, ukuphahla kubaluleke kanjani esimweni sabantu abadala. Ngokusho njalo-ke abantu baphahla for different reasons. Abanye baphahlela imisebenzi, abanye baphahlela iy'nhlanhla, abanye baphahlela to connect namadlozi wabo, abanye baphahlela izinto ey'ningi ey'hlukahlukene, abanye bathwele ubunzima phakathi emakhaya, kuba nemisindo, kuba nakho konke lokho ekubeni they don't understand, they don't know ukuthi kahle kahle bakwamele ba-connect kanjani nabantu abadala, kwamele ba-connect kanjani ney'ngilozi zabo. So now kuya ngokuthi uphahla idlozi elinjani, kuya ngokuthi uphahla amadlozi anjani and la madlozi lawo afuna ukuthi ubayenzeleni, ngoba abafani. Imimoya ihamba hamba ingafani, imimoya ihamba hamba ihluka nhlangothi zonke, bese sithi hayi khona amadlozi wethu awasinakile, bese sithi hayi khona amadlozi wethu ahamba hamba ayadikila, meaning that ahamba ayasikhohlwa ukuthi siyakhona, sikhona, siyaphila, siyabadinga ukuthi bahlezi bakhona. Ngesinye isikhathi sithola isimo sokuthi-ke manje siphahla amadlozi athetshuliwe. So now uma uzophahla idlozi elithetsheliwe, uzobona ngisho nangamaphupho wakho ukuthi amaphupho akho ame kanjani, the nature of your dreams, ukuthi amaphupho akho aza njani kuwe, amaphupho wakho aza ngokulwa, amaphupho akho aza ngokungcola. The nature of the dream is actually important so that you understand how your ancestors are communicating back to you, ukuthi bathini, bafuna ukuthi bayenzeni, bayenzeleni ngendlela ezinye ithize. So now kubalulekile to understand how you communicate with them. Kubalulekile to understand the energy that's within the room, to understand the energy, the aura that comes with your practices lezo zenzayo ngaleso sikhathi leso, meaning that ukuthi mawuphahla yini uyizwayo, mawuphahla are you feeling void, mawuphahla uzwa injabulo, mawuphahla uzwa ulaka, mawuphahla uzwani. Kuyahluka ke lokho ukuthi ke abantu abadala bafuna ukuthi manje ubayenzele ini kanjani. Now sesiphahla amadlozi athethuliwe, kwamele ulu-understande, which means bazoza ngempendulo. Hey, mhlambe ephupheni lakho uzobona umkhulu wakho nje, uma umphahla umbona ubuso, umbona umzimba wodwa. Ngesinye isikhathi ubona lesi, for instance, akusukudala maybe ashonile, akakhuluma, uyithulele nje, khona into eyenzakalako, or mhlawumbe uphupha ashawe, or mhlawumbe uphupha wena ushawa. Kuba nezinto ey'ningi ey'hlukahlukene ezibonisayo ukuthi kunenkinga maqondana nale dlozi leli okhuluma, ozama ukuxhumana nalo. Kuba nenkinga eyenzakalayo ngokuthi-ke manje abantu abadala bazama ukuthi ngempela nje ubezwe ukuthi basenkingeni engakanani, ngoba manje we tend to put them under pressure in a sense whereby ukuthi we do not understand ukuthi bona nabo banama-deadlines, we don't understand ukuthi nabo ukuthi ngempela bahamba basenkingeni engakanani, so that ukuthi bakhulunywe emaketangini ukuthi bakwazi ba-attende isimo sabantu abadala. So nakuba nayo nkinga leyo ukuthi manje siphahla amadlozi anjani. So now masokubona ke manje i-communication wona, when they respond back to you, they will either respond with dreams, they will either respond to you with energy, they will either respond to you with your activities, like your life experiences lezi wena ozibhekane nazo ngalelo lungu or ngalowo malanga lawa bazoresponda ngakhona, ngoba manje amadlozi aresponda ngenye indlela exakile, ngenye indlela nje nathi singa-understand ukuthi manje kanjani. Ngesinye isikhathi they want ukuthi u-create a puzzle out of your dreams. Sometimes they want you to understand ukuthi ama-life experiences wakho ama kanjani, ngoba manje abakwazi ukuthi bakutshengise straight ukuthi now this is this. Khona abanenhlanhla vele bazokutshengisa ukuthi hayi, uphahla into ekanje ngoba manje sikanje, yathola into engisho. Kodwa manje khona abanye they get vivid dreams ngokuthi manje they were trying to communicate because of inkulumo yethu nenkulumo yabo ayifani. So now uphahla idlozi elinjani? Uphahla idlozi elijabulile, uphahla idlozi elingajabulanga. Nalapho iya-count ukuthi yini le uyiphahlelayo kangaka, ngoba manje ngesinye isikhathi abantu abadala uzothi uyaphahla, uyacela, uyacela, kanti idlozi lakho likwatile, khona into ongayenzanga kahle or khona into bayifuna ukuthi bayenzele yona or bafuna ukuthi ubageze. Even that, it's important, we must understand ukuthi as much as now umuntu ugeza on a daily, you must understand that ukuthi nedlozi lakho kwamele lihlale lihlanzekile, kwamele lihlale ligezile, ngoba manje bayaphithizela, bayasebenza ukuba now, but they attract energies as much as now attract ama-energies. Once idlozi lakho lithintekile ebumnyameni, nawe uqobo lwakho luzothinteka, and that's where licala-ke manje lukhandela izitha, that's when licala-ke manje likhandela iy'chitho ney'gcogco ney'calekiso, ngesimo sokuthi-ke manje they invite all those dark energies, ngoba asenamandla lokulwa, ngoba nalo lapho likhona lingcolile, so nalezo invite ukungcola phakathi in your life, you understand? So now we need to understand that ukuthi isimo sabantu abadala sisebenza kanjani. Whatever that they're going through, as wena kuwe is going to be multiplied because of now you must understand ukuthi nabo they are working on a time, basebenza, they trying to keep time kahle kahle esimweni sabantu abadala. So na uphahla kanjani, uphahla liphi idlozi, ufuna ukuthi idlozi likwenzele ini, kodwa nawe kwamele ukwazi ukuthi manje ulenzele something. Okusho njalo-ke, you must just not take, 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 take. You must be a team player. When mawuba a team player, that simply means that ukuthi manje idlozi lakho nalo uyanceda ukuthi lihlaze lihlanzekile, idlozi lakho liyanceda ukuthi ulidlise, uyaliphakela njengoba nawe udla on a daily. Ngokusho njalo-ke, abantu abadala bayajabula ngokusho njalo. So now kwamele uphahle idlozi endaweni esikhulu, kwamele-ke manje uphahle idlozi nawe uqubo lwakho ukuthi uclean imbamba, uclean ngenye indlela exakile. Nawe kwamele futhi uhambe futhi manje uphahle amadlozi agezekile, ngisho ugeze iy'khwama, ugeze abahamba bacabene, ugeze achithekile iziso, ugeza bonke, ukwazi ukuthi uhlangane nabo ngendlela enhle ebonakalayo, ukuthi nikwazi ukuxhumana kahle straight, ngoba manje thina sithanda ukushisa impepho nje, siyishise ngoba sithanda ukubona the way ngakhona, sithanda ukubona mhlawumbe ukuthi mayisha kakhulu, hhayi, bayasizwa, kodwa ngesinye isikhathi abasizwa ngoba bagcine basebumnyameni. You must understand ukuthi umzimba wethu uyasitshela ukuthi nanoma siphahla kusuka kwenzakalani. You understand? Kusuka kwenzakala umzimba, there's this energy soyifile ukuthi siphahla zona na or siyazulazula, ngoba futhi manje izinto zihamba hamba ziyashintsha shintsha esikhathini esiningi, singazi ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kodwa abantu abadala bafuna ukuthi manje ucommunicate nabo ngendlela e-right, ngendlela mangisho njalo-ke nawe uqobo lwakho, inhliziyo yakho igezekile, nawe wena muntu ukuthi ukwazi ukuthi uconnect nabo kahle, ugezekile, awuna like awuna amathunzi amnyama, awuna iy'chitho, awuna iy'cwaco, ukuthi ubakwazi ukuxhumana nawe kahle. Kodwa nabo bazokusiza ngokukubonisa ngisho emaphuphini, bazokusiza nawe ngokukubonisa ngisho within ama-visions lawo ozowabona, kuphuma kube ukuthi bona bayenza kanjani. So abantu abadala-ke bafuna ukuthi baphakamise, abantu abadala bafuna ukuthi baphahle, ungabaphahli endaweni engcolile, ungabaphahli nabo because they get distracted actually. Uthi ngiyaphahla, ngiyaphahla, nephupho do alifeli, which means khona into eyenzakalayo, idlozi lakho li-distracted, idlozi lakho nalo lisabambekile, or khona into elibridge that communication, elibridge, elivala i-connection wena nalo. So you need to fix that as well. So abantu abanye bayaloku bayaphahla kodwa akunaphupho, abanye baze bakhohlwe amaphupho emcamelweni because of now kusuka kuza iy'nkulumo ey'ningi eziza to different energies, eziza to different amadlozi, beza kuwe bakutshele and bese uyakhohlwa. You get dreams within a dream, bese uyakhohlwa ukuthi okay man, ngiphuphe lo, ngaphupha lo, kusho ukuthi imilayezo le uyitholile, uyithole from different kinds of ancestors. So now you need to understand ukuthi manje ubahlanganisa kanjani ukuthi beze ngenkulumo ezwakalayo. Lo makaza ngenkulumo kanje uyi-understand, lo makaza ngenkulumo kanje uyi-understand. We need to understand all that, angithi? So now abantu abadala-ke manje bafuna ukuthi ba-understande ngaleyo ndlela leyo, ngoba manje abasaphili the way siphila ngakhona, banendlela yokwenza izinto, banendlela yokucommunicate, banendlela yokukhuluma. So now we need ukuthi manje siyoxoxisane nabo ngendlela right, because of now they do get distracted, they do get ichitho nexoxo necalekiso. Nawe ekugcineni usuke-ke manje soba uze umuntu wathi unesichitho samadlozi, ngoba manje usuke uthatha. I-energy yabo, uthatha insila yabo base manje bayifaka kuwe ukuthi so that you can get their attention, ukuthi bafuna ukuthi manje the urgency, into kumele ukuthi uyazenza ukuthi ubageze esigangeni, wenzeni, wenzeni, wenzeni. Ziningi ukuthi izinto ongazenza ukuthi uhlale bagezile, ziningi izinto ongahlezi uzenzile ukuthi uhlale ubagezile, baqhaqhekile, amafindo ahambe aqhaqhe ngendlela e-right. Ziningi izinto ongazenza ukuthi manje uthi uconnect nabo ngendlela e-right. Kodwa manje uyakwazi ukuthi uba nesichitho samadlozi, uyakwazi ukuthi ube nesichitho sabantu, kodwa mase kuhlangane ngombili usuke yibhoma manje, usenkingeni. Kwamele uhambe uyogeza esigangeni, kwamele uhambe uyogeza emfuleni, ukhiphe konke lokhu okwenzakala, ngoba ngesinye isikhathi futhi nathi sigeza, siphahla amadlozi azilile, ngesinye isikhathi siphahla amadlozi angekho athetshuliwe, ngesinye isikhathi siphahla amadlozi ayikhungile. So now we need to understand ukuthi siphahla idlozi elinjani. So now abantu abadala bafuna ukuthi manje bahlale basendaweni kahle, ngoba nabo bayathola umsebenzi, baba busy ngendlela zabo abazenzayo. So now we need to understand ukuthi yiliphi idlozi, yimaphi amadlozi esiwaphahlayo and siwaphahla what state sabo sinjani, you understand? Ngoba manje uzolokhu uyophahla phahla kodwa ayikho into enzakala, like kumnyama two. Now that's when you need to start usukume ubone ukuthi kahle kahle kwenzakala. I-3 days, it's enough for you to get imilayeza. I-3 days, it's enough for you ukuthi manje uthole iy'mpendulo via dreams or via izinto ezibonakala, something tangible, angithi yathola? Ngoba manje basuke bakuzwile, manje bayakunika na bayakurespond, because of now ukuphahla it's a thing yokuthi-ke manje we communicate nabantu abadala, like as much as si-communicate as abantu abaphile phakathi komthunzelana. So now the ways to communicate nabantu abadala ukuphahla. So now when ukuthumeza umlayezo, now they have to respond. So now ziningi indlela ongazenza ukuthi manje baresponde, bakuzwe. First step, indawo yakho kwamele ihlale igezekile. Second step, lazi idlozi oliphahla ukuthi linjani lona qobo lwalo, ukuthi ligezekile or li-right or alikho right, lizokutshela lona. Uhambe uyohlola, ubheke ukuthi kumi kanjani. Then the first thing ukuthi manje nawe ukuthi manje lento iphahlelayo, don't beat around the bush, get straight to the point, usho ukuthi ufunani, kanjani, kube njani. Then bona abantu abadala bazobuya ke manje bakuresponde ngendlela efanelekile, bakutshele ukuthi kuba njani. Bazokubonisa ngamaphupho, you're gonna see the nature of the dream ukuthi ime kanjani. Uma ungayi-understand, uyisangomeni or umprofit, kuba akutshele ukuthi hayi, this simply means you must do that and that and that and that, and then that's when you have to respond back ebantwini abadala, because of this is the communication oba nani abantu abadala. Kwamele ke manje ubuyisele impendulo nakuthi, okay fine, ngizwile bogogo, ngibona izinja emaphupheni zingigijimisa, ngibona izinja zingithanda, ngibona amabhubesi, ngibona whatever. Nawe uyaphendula ukuthi okay, ngizokwenza 1 2 3 4 5 ukuthi uyilungise. Then bazobuya kuwe manje bathi, okay, sikuzwile ke manje, yenze lento le besizodedela ukuthi nokuthi nokuthi lokhu okucelile, you understand? This is the most important thing because of you building a relationship between wena nedlozi lakho. So now into yakha i-relationship is that you need to know how to communicate, you need to know how to treat each other right. So now isebenzana ngaleyo ndlela leyo. Abantu abadala, they need, bafuna ukuthi baphathe kahle. Abantu abadala bafuna ukuthi they want a good communication so that nikwazi ukuthi nisebenzisane, be a team player, zonke izinto bese ziyachacheka, zonke izinto bese ziyavuleka. So now this is part one of indaba zokuphahla. Ngithi akubeni kuhle, kudede ubumnyama, kuvele ukhanya. If you have any questions, don't hesitate to inbox or to DM me. Ngithi akubeni kuhle, kudede ubumnyama, kuvele ukukhanya, umsebenzi waqhubeka uye phambili. Umoyani kaNkosi lo. For more details, you get them on my bio. Ndawo, sharp.